lo owayehlala ebayelela lomhlabelelo kunala ehlakhona wezumthandazo wami wangithethelela wangethula umhlaba wangishiya umthandazo wakho uNkulunkulu angawuzwa yingoba akakathetheleli kodwa kuze uNkulunkulu akuthethelele kumele wena uye kuNkulunkulu uthi mina musawe Nkosi ngembe ngonike phambi kobuso bakho naphambi kwezulu haleluya bese ngicela into enjani kuyokuthethelela ngoba iyodwa into asisiza ngayo uyawuzwa umkhuleko wethu mangabe sikhuleka ngokuthembeka kuye bandla le-devoted to God ministry ngifuna ukusho lento ukuthi angamboni uNkulunkulu engingamthemba manje ngifuna ngime phambi kwebandla ngikhulume ngizokhuluma ngoNkulunkulu yena yedwa angizukuphuka nezinye izinto into yosiza njengebandla ukuthi sikhulume into kaNkulunkulu njengoba injalo singayimixi nezinye izinto ngoba once ayimixi abashabalala izobe siba nenkinga masikhuluma endlini kaNkulunkulu sikhulume kuyisikhathi noma kungasisikhathi bafuna ukulizwa abantu noma bangafuna ukulizwa amen Ladies and Pastor Nyembe ngiyabingelela egameni leNkosi amen Evangelist wabukubheka ngiyabingelela kunye nomama ukubheka egameni leNkosi amen Sibonga usiseke ukuthi nifike endlini kaNkulunkulu asabe ukuthi nifika nini nifika nani nifika kanjani kodwa sibona ukuthi nikhona haleluya Evangelist uShandi ngiyabingelela bingelela ama-preachers akhona egameni leNkosi amen obaba bebandla athe ubaba uma ekhuluma ushabalala wathi inhloko zamakhaya kodwa kunenkinga eyodwa akesilumise shabalala inhloko yekhaya enganayo inhloko haleluya sangizokuthi ungaba inhloko kodwa noma nayo inhloko ngoba uJesu uyena onhloko yekhaya lokho ufunda uthi indoda inhloko yekhaya njengoKristu eyinhloko yebandla manje indoda enayinhloko ekuzobhayisa emzini wakho manje bayizibaba nje umangala bhayise kwakhe nje asephele kufike kwakhe abhayize ngoba yinhloko enganayo inhloko haleluya ngiloko mama inyangeni yabo sesivala mama siyabonga nisikhonze kahle inyanga yonke siyabonga your presence kusikhulekela ukwenza konke siyabonga bomama nasibenza amakhaza nayidela namhlanje ukuvala inyanga yenu siyabonga haleluya ngibingelela intombi zabandla ezinhle ezithanda uNkulunkulu egameni kaJesu Kristu amen ngibuye ngibingelele abazalwane abadecide ukuzivakashela okanye bafellowship nasi namhlanje lento yokuthi endlini kaNkulunkulu azikho ivakashi ibalulekile kakhulu sizokhuluma nje ngento ezimbalwa uJimmy undlule ezintweni eziningi ezibalulekile ngeke uNkulunkulu ubizo lami kaNkulunkulu lubizele ekutheni ake ngizame ukwenza into eyodwa ngiyofuna abantu abazogcwalisa umbhalo kaNkulunkulu bagcwalisa ukukhulu kaNkulunkulu asiyekele izwe ukuthi lithini mashabalala lo mbhalo ondlule kulo ukuthi izwe liyokhuluma okwezwe lifike la elifika khona kodwa uNkulunkulu unala aqala khona mase babaqedile abesayaqala uNkulunkulu athi mina uNkulunkulu owayekhona emandulo okhona namanje ozoba khona nakusasa into zezo sinjani zizophela kodwa uNkulunkulu izwi lakhe aliguquki liminjalo libe sinekulo ngoba mashabalala ngoba sithembe lona lelo zwi lelo elalikhona enkaleni elikhona namanje noma singandlula thina lizokuma lelo zwi lelo haleluya wathi ezwini lakhe nezithembiso zakhe zinguyebo futhi amen amen ukuthi kunjani sekufeziwe kuphela sibe kunjalo haleluya Mthunzi
Ngiyaqolisa shaka uma ngabe ngiqala ngokulungisa qala. Ake siyilungise lento. uJesu uhleli nabafundi okanye uhleli nabantu kwenza intshumayelo sentabeni Matthew chapter 5. Ukhuluma uyafundisa uthi mina ngikukhanya kwezwe. Muzo wakhe entabeni wesithele. Bayamangalela abantu umuntu wakhuluma ngokukhanya ubani lokho ozokhuluma ngokukhanya. Bakuba ne-confusion izinto. Uyayixwayisa uJesu lento le. Uthi kubo labantu laba banenkinga yezinto abazaziyo ukuthi uMose waba nomthetho abahamba ngawo. Uthi uJesu bhekana angizanga mina ukuzochitha imithetho yabaprofeti ekhona. Iphi lemithetho? Uthi uNkulunkulu emva komuntu mayesonile uthi akwakhiwe eThabernakeli akwenziwe i-althari labantu abazokhupha neminikelo bayoyishisa khona ukuze bawonile uyaKristu omkhulu uthi ngonile uthi ethempelini yongena kuphela e-althari amadodana ka-Aroni nakaMose kuphela. Mama nali igazi kaMose negazi ka-Aroni awukwazi ukuhambisa umnikelo e-althari. Haleluya. Into yadwa enza ka-althari wonile uphilile wenzeni uyofuna ukuthethela kwezono. Igazi eyakusetshenziswa e-althari lafika lenzeni limboze isono. Wonile lo muntu vele njani liqhubezele isono. Hayi bazalwane, into mawuyiqhubezela uyayimboza kunjani isasekhona. Wafika uJesu wafika wangena kanye nelakhe igazi into eyodwa abezoyenza ukususa hayi izamboza izono ku-Old Testament uyafika ku-New Testament wenza njani ususa. Sibona lelo gazi elasiza ukususa izono. Manje uMose nomthetho wakhe kuyamboza. Jesu uzosho asikwazi ukuyimboza lento. Asisuse. Ufanele ubukhosi yena sindlule nje ezweni laNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu kunento eyodwa amele ungisiza. Jimbe bazokuzwa kabi labantu mawuthi uNkulunkulu kanyembe. Kuyoba lento yamafounder ukuthi ayibandla amafounder umuntu sebaphakamisa igama lefounder sebaphakamiswa yena. Hayi uNkulunkulu akekho kufounder yebandla. Kodwa uNkulunkulu nje ozokuma amila amabandla amisa amafounder amila amabandla izinto zenziwa amafounder ifounder bathi no akwenze lokho. Cha siyokhuluma izwi laNkulunkulu nje kuphela. Bona unkosikazi uNkulunkulu angiphe yena Nkosi yami ukwazi ukusukuma akhume phambi kwebandla afike nje asho ukuthi uNkulunkulu enhlizweni yakhe ubeke ini angathi ubaba uthe ngithi ngoba lo mphatha ubaba kuba inkinga. Hlezi ukuyodideka wonke osukumaya ubingelela ubaba nomama. Cha labo nje mafounder ibandla ne-order le-protocol ebandla abasibantu bakaNkulunkulu. Ngeke mbuze enkosini mina mntanami sithi kule vele liphelile kufanelekile ukuthi abazali bafinyelele kulazi iqiniso. Singakalazi iqiniso asizukhuluma kahle. Sokhuluma simbandaze. Okunye sikuvalela ngaphandle ngoba kunesono esibamba umfundisi sakukhuluma ngaso mawukhuluma ngaso uyambona so uthini into singamfundisi akhuluma ngezinto akhuluma uyazi ukuthi ubani vele kunjani
ngoba lo muntu unenkinga usepulpiti makuzokhulunywa khona isiyafuna ukuthi ayikhulume ezingayikhuluma ake ngifundise kuphela ngasho yini kanye umuntu angisize asiye encwadini yabaseKolose besithathu ngizofunda incwadi ezimbili ngokubambisana kwazo 2 yencwadi simultaneous so just ukuthi ngibheke ukuthi uPaul understand ukuthi why abebhala incwadi esifanayo kodwa abhalele amabandla amabili angafani noma befana ngenkambo. Sibheke incwadi 2 Corinthians uchapter 4 sibheke nakhona uverse 1. Ngifuna ukufunda ngigijima kakhulu bazalwane. Ibandla laseKolose ibandla elamamukela uKristu njengoSihlalo somsindisi. Alifananga ibandla laseFesu kodwa ibandla elamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Kwaba isikhathi esincane uPaul akhuluma nebandla laseKolose. Mayefika kubandla laseKorinte nakhona bezikhona inkinga eKorinte. Bekukuningi abangaqondi kodwa uchapter 2 or ku2 Corinthians ila sibona khona ibandla seliqonda into kaNkulunkulu. Amen. uPaul uzokwethula incwadi ukhuluma unoTimothy inceku yakhe ayikhonzela. Haleluya. Ake sibheke ngale ku3 ukunaka kwaphezulu. Ngilapho nje namhlanje bazalwane uthi ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu. Uyafika ngapha ku4. Hey namhlanje ngishumela indlela. Uthi ngalokho ongakho lokho sinale nkonzo njengokuba sahawukelwa asidangali. Paul uthini? Uthi uma ngabe savuswa kanye noKristu. Yini ukuvuswa kanye noKristu? Athi okhuluma kahle mangabe sesikuKristu siyidalwa ezintsha okwaqala kudlulile. Umuntu nje ubamba irecord lakudala umuntu yekumenzekisi wazi ukuthi ubani wenzeni izolo akazi ukuthi namhlanje lo muntu wenze i-new resolution noNkulunkulu ugcina izolo nilabe nikhona kodwa uthi uPaul uma ngabe navuswa yini ukuvuswa kanye noKristu. Mayehla nalento le uthi ku2 ngale ngoba seKolose nakani okwaphezulu ninganaki okwasemhlabeni. Haleluya bazingcwele. Sidinga ukunaka izinto zakuphi zaphezulu. Uma sivuswe kanye noKristu, uma uvuswe kanye noKristu wamukele uKristu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho wase uyarepenta wazalwa kabusha. Amen. Abantu babuka mina ngumsa wenkosi wa 10 years ago ababize ngawo amagama abakubiza ngawo kodwa uNkulunkulu akabheki izolo ubheka inamuhla lakho la osuka khona. Mawuthi namhlanje Nkosi ngiyakwamukela empilweni yami uzobusa yekela izwe noma ngabe ngangiphuza utshwala ngiyisidalwa akusi problem lokho ubuso benyukubala kube into ibe nephuza face it's fine. Kodwa umzimba awusaphuza utshwala usumukela ubani uJesu njengenkosi nomsindisi. Noma abantu kusilathana kini bakubiza ngamagama athize it's fine babambe irecord elijani elidala. Jesu fane lobukhosi Timothy bakhuma nebandla laseKolose bathi uma navuswa kanye noKristu nabani okwaphezulu hayi kwasemhlabeni. Ngale kubandla laseKorinte bathi ngokuba silale enkonzo ngoba njani sahawukelwa. 2 mawehla verse 2 uthi kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo. Chapter 2 chapter 4 ku verse 2 kwabaseKorinte uthi kodwa sizilahlile izinto
ezifihliweyo zehlazo. Mawubheka ku-English version ikhuluma about secret and private issues. Kunezinto ezizenza kumnyameni la ibandla lingekho khona, la umfundisi angekho khona, kodwa umfana uthi kwazo ngento lezo silahlile. Asihamba phambi kwabandla kuphela, masifika ngalo kwezinye izinto sihamba ngokufuna kwethu. Uthi sizilahlile uma ngabe sawuvuswa noKristu. Kunezinto sinjani silahlele ingazi ukwazi bandla ngoba wenzani, ngoba indaba yakho ngokwenza bani mina noNkulunkulu. Sizilahlile, asihambi ngobuqili. Nje last week ngekhathi ogcina ngiyovela abantu abanesimo sokumsaba uNkulunkulu, kodwa bezoqhina nje. Mawuhlala nobhalo lithi bahamba baze bangena emzini abesifazane abathunjwe inkanuko. Silahlana ubuqili. Mawufika ngale ngithele incwadi enamhlanje ngishomela indlela uvula ngale ubuye ngale. U5 kuKolose uthi ngalokho bulalani amalunga enu asemhlabeni. Yini amalunga ethu? Yizinto zasemhlabeni. Ngapha uthi sinabo kwaphezulu, ngapha uthi singanabo wasemhlabeni. Asibulale uchaza konke uthi kuyini lokho. Mayeqeda ku3 mawehlangana ngale kuPaul mawubheka kwaseKorinte uthi asiliphambanisi nezwi laNkulunkulu. Hayi nje mangabe kuyabheda. Mangabe akukho right aloku sibhambatha abakhathi lo ungaza kungone ebandleni. Hayi kusho nina mosola. Bathi labazalwane sizinikele ekusebenzeleni nasekukhonzeni uJehova. Sikhulisa ibandla elimesabayo, elimthandayo, elimaziyo, nelimamukelile ubani uJesu Kristu. Kusho thina sithi vision yale bandla. Asikwazi ukuphambanisa izwi laNkulunkulu. Asikwazi ukuthi izwi malithi sisho ukuthi singakusho lokho sisaba ukusho. Haleluya. Asiphambanisi. Masahlala ngotho yebandla isibhekile kuJesu njengomqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Uma navuswa kanye noKristu funana wakuphi? Sasibhekile kuphi? Asikabanjwa into encane manje. Into encane siyodlula. Phuma ngaphandle la ngazathi iguqubele Nkosi yami sikwazi ukuya. Asho kubasele hitha ngophekondweni. Sikuyakhona. Sithulukile sekonzweni kanjani? Sekuyabhora nasekhaya sosahleli manje oshani no3. Udlala iChiefs neVets. Kanti ngathi impilo yabuya. Haleluya. Bazalwane. Masibuka kahle lento kunezinto emele silahle. Hamba kuNcwadi uKolose. Kunezinto emele silahle. Izinto ezihlazo, ezisinekiso phambi kaNkulunkulu. Izinto angayifuni. Kunento engongo eyenzakalayo. uNkulunkulu mayefika ethembeni lakhe kunezinto ezirong akajabuli zivusulaka. Mawufunda lo mbhalo ukuthi ngakho lokho u6 uNcwadi uKolose ithi okuza ngalokho ulaka lwaNkulunkulu. uNkulunkulu uba nolaka mayethola ukuthi lo mzimba wakhe sesuphendule enye into. uJesu mayefika ethembelini athola benza zonke ezirong uthi amatafula phezulu. Ungena ngolaka uyawakhahlela amatafula ususa konke. Uthi nenza kanjani ukuba indlu kaNkulunkulu ebhaliwe ukuba yindlu yokukhuleka niyenze umuhume wabaphansi? Nenza kanjani ithempeli kaNkulunkulu leli? Abanye mdumisa ngalo, wenza okuhle ngalo, kodwa ufumana wenza izinto eziphambene noNkulunkulu. Ayikunenkinga. Bazalwane, isikhathi nje esimoshayo. Masehla kuMncwadi waseKolose uthi kepha ku8 kalokhu nani manilahle konke lokhu ulaka nokuthukuthela. Yazi mathe ulahlulaka nokuthukuthela abantu amangala ukuthi ke lento mina ngabe yakukwatisa futhi bakwazi ukuthi wena vele kaningafakwa kuwe. Makunguwe nje wenza ukuthi awungathi sasa wawuthi manje babona uthoba ngoba wena usumamele bani uKristu. Kunabantu abavalelwe ngale ejele indaba
izinto kodwa masingena uNkulunkulu njani siyathotshiswa. Thukuthela siyathukuthela kodwa siba ne-order yokuthukuthela. Sikhuza izinto lokho kwenziwa lokhu akufuneki lokhu. Kuyashintsha mshayeli zamanga lumama. Ukanjani ngoba kwazi ukuthi wena vele nje kuwe manje kuyafika ezandleni. Babodala batasowawa kanwami ngabanjwe nje ivangeli. Haleluya. Abantu boKristu ngathoma. Haleluya. Into kaNkulunkulu ayikwazi ukuthi ke ifane nobabonga kaNkulunkulu. Awukwazi usisi obuka uNkulunkulu ufane nje manje ukhweza manje. No, akwazi. Ngekhona wena usubanjwe yizwa uNkulunkulu. Amen. Uma savuzwa ngoKristu kunala engithanda khona lento. Yazi uthi nokuthukuthela nobubi nokuhlambalaza nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu. Kunezinto esishiyayo. Into ehlazo siyasuka kuyo siyaqeda ehlazweni ngoba losimbatha nathi ihlazo. Neindawo esinehlazo siyasuka kuzo ngoba njani ziyosimbatha. Abanye umfundisi wakhe uthi ubonakale lapha nalapha. Owakho umfundisi uwa kanjani? Awucabange nje umfundisi asezothi imeko yakhe ibonakale lapha nalapha. Indawo enehlazo, indawo engakusekanga, indawo enjani engajabulisi. Mangabe savuswa kanye noKristu kunezinto esoyeka zokala zimnandi ijabulisa zwenza umphefumulo wethu uhambe kahle masela khona kuthi manje siyashiya. Haleluya. Sizilahlile lezo lezo. Uthi uPaul nokukhuluma amahlazo emlonyeni wenu. Ningaqhambelana amanga bazalwane. Silungisana ulimi lethu. Ohlabelela kahle athi ugcobe indebe zethu. Singakhuluma izinto ngokwazi kwethu kodwa sikhulume lokho uNkulunkulu afuna sikhulume. Amen. Sifuzwa noKristu. And we are devoted to God. Yes. Hallelujah. Amen. And we are devoted to God. Sizimisele esebenzeleni uNkulunkulu. Ayinayo lento uthi kunani nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe. Nikodimo uya kuJesu ebusuku. Uthi ngenze njani ukuba ngibone umbuso kaNkulunkulu. Baba into yokuqala uye ebusuku abangani bakhe sobashinge sebalele. Uyibheke into yokuhamba nabantu. Ngoba awazi bani uNkulunkulu webona. Bavuke sebahambe nawe kanti bona sebenze idecision enje nobani noNkulunkulu. Uthi uJesu kuyomela ukuthi uzalo kabusha. Iyamconfuse language esezulwini. Uthi ukwenza kanjani imidala ingaka ngibuyele back ezalo sikamama ngizalo kabusha. Uthi uPaul sikhumule umuntu omdala. MasiuKristu siba yini yidalwa ezintsha. Okwakudala nokwaqala kunjani kundlulile. Sikhumula umuntu omdala. Bamangale ngoba bakwazi wena ubonisile mabele. Baze babize ngegama abakubiza. Bamanje umama bani umama Shabalala osedevoted to God omukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Umuntu omdala obonisile babenu njani umkhumulile uBrajimi wamadresi sowasala namadresi wasala kuphi emumva kunentebu kaNkulunkulu lapha kunesibonakaliso sikaNkulunkulu umuntu omdala khulunile. Masikhumula umuntu omusha omdala ukuthena nembethe umuntu omusha owenziwa musha abe nokwazi ngomfanekiso walo owamdalayo. Ngale basiya uncwadi waseKorinte masibheka khona ubashike yodwa labantu bakhuluma into eyodwa uthi ku5 ngokuba asishumayezi thina kodwa sishumayela uKristu Jesu eyinkosi nokuthi sizikhonzi yena ngenxa kaJesu. Bamangazwa lokho labantu uthi mama Matiwane kwenza kanjani umuntu omdala umkhumulile ugcina ngeFriday ngikwadelela emsebenzini athi ngomthola Monday mayifika makushafika uthi hayi kunjani umhage amangale
amangale wathi social distance wayikhohlwa lo muntu awumuntu omdala Dr. Njani umkhumulile wasala wambatha into njani umuntu omusha ongasana manga ongasaxabanisi osobonile iphutha lakhe walungisa izinto kholekile yena masibuyelekela siyivume izinto zethu cha mawuthi ungasona ekhohlisa kodwa into ebalekile njani ukuzivuma yona izomthemba njalo ngoba uyayazi indlela masingathemba uNkulunkulu singathemba amandla ethu amandla ethu njongo azosinika inkinga siyowathemba ngelanga angafiki kodwa ubheka ibandla lofika angafiki ibandla khabe thina siyayazi ecwebeni ukufika kithi yazi ukuthi azami lokuphemba kodwa siyokhuluma ukuthi uNkulunkulu inkosi nomsindisi nakule ndawo le ngoba inkinga abanomele babangeni ngoba usho nje uvalile ibandla likho kodwa into ezingavalwanga indaba zaNkulunkulu sithobele umthetho wa South Africa. Hallelujah. Ngifuna ukuhlala phansi bazalwane. Ngifuna siye evesi lokugcina engihlala ngalo phansi. Kule ncwadi yabaseKolose. Ngifuna siye evesi lokugcina. Uyasondla asigcine uma uyasondla uverse 16 sehlala phansi bazalwane. Izwi likaKristu Jesu, izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame. Into evamile yinto ophila ngayo. Babuza ukuthi kahle hle lo muntu yini emenza ukuthi even nangeMonday abe lesimo akuso sokuthoba. Hamba noJesu uyanginakekela manje ngihlushwa yini. Ngihamba noJesu uyanginakekela manje ngihlushwa yini. Into elapho izwi likaKristu Jesu alivame, ahlala livame, ujwayele kwagcina nesonto kuphela esontweni. Ngiyabona amabhayibheli amanye mangifika la. Because abantu abashiya amabhayibheli la. Baphila ngani phakathi neviki? Baphila ngefoni. Ngiyakholwa. Ngiyabona ukuthi bengithi ngivuswe kanye noJesu. Kodwa uthe mayevuswa uJesu waphinde wafa empilweni yami. Ngingamukela uJesu inkosi nomsindisi. Kodwa kunezinto ezifike zambulala empilweni yami. Ngabuye ngamlibala. Ngavuma izinto zokugubezela zangasuswa izinto kimi. Ngifisa ukuvuswa kanye naye. Ngiyakwazi ukunaka izo zaphezulu. Inkinga yami ngithi ngivuswa kanye noKristu, ngifuna ukunaka phezulu. Ngiba nenkinga nokuthi bese nginaka lento zakuphi zasemhlabeni, lento zakuphi, lento zaphansi. Manje inkinga mazobuka phansi, ubuka phezulu, uyoba nesiyezi. Uzohamba udiyazele indlela yakhe ingafika yakhona. Ngoba inkinga yakho ubuka phansi, mazobuka phansi, ubuka futhi phezulu. Ubuka phezulu, ukhumbula unaphansi khona izinto. Ayoba phansi emhlabeni, asale phansi emhlabeni. Bese sibheka kwaphezulu lapho khona owethu Jesu. Therefore izwi likaKristu lizovama lihlale kithi.
8 akubanjwa indoda noma 5 yini ekuhambayo abanye abakhiphe nje bese kubambe nje into ekade yanzima 25 wena sonjabulo wakhula ifinali lomuntu omdala mina ngifuna umuntu onjalo manje umuntu omusha sanendleleni saba abantu basaba ukusindiswa basaba ukuwa endleleni ngoba ngizoba abantu bathi abethu wenzani cha asindisweni isibona Jesu kuzokusindisa siwe ukuwa kwekholwa akufani nokuba umuntu ongakholwa siyawe endleleni siyaswisa izinto singawisa abantwana esibazele singawisa abantu esisebenza nabo singawisa abazali abazalile singawisa ilibandla kodwa uma uwa uvuka kuphi uthi afika akufundisa ukuthi uhlaza kuwe imkhasela ibandla uzoyiphilo zi-empty emandleni kodwa bekuya kunayevuka uvuke lapha envuka kanjani funa siphakameni bazalwane siye enkosini siyothi inkosi bese inkinga yokuhlukanisa nje ukuthi sibanjwe yini endleleni kodwa uthi uPaul uma savuswa kanye noKristu sonako kwaphezulu uyaphinda ukhuluma nabese Korinte uthi sinale nkonzo ukuba sahawukele kanti umusa lento le kanti la yenzeki nje ngoba abamthanda iumusa lento le uthi ngivukile ngiyaphila umusa uthi khona namhlanje kuyini bengabathi ukwazi kwami uclever bengawule ngwami igrand ngathi kwaba right umusa Abesiphakameni bazalwane siyenkosini sibheke izinto ezisizayo endleleni mazikholwa lapha sombona sohlala noJesu